mfana mina ngimsaba omunye umfana ngamane sibulalane ngamane sibulalane ngamane sidubulane wemfana wami mina ngimsaba omunye umfana mina ngimsaba omunye umfana ngamane sidubulane ngamane sidubulane ngamane sidubulane wemfana wami mina ngimsaba omunye umfana ungangibona nginjena mfana angazi ngishaye ngempala ungangibona nginjena mfana angazi ngishaye ngempala njengoba ungibona nginjena nje angazi ngishaye ngempala umfana engangishaya ngempala inkomo ingazala ubhiya umfana engangishaya ngempala inkomo ingazala isibondo umfana engangishaya ngempala inkomo ingazala isilimo ungangibona nginjena nje angazi ngishaye ngempala ungangibona nginjena mfana angazi ngishaye ngempala ngisho ubaba ongizala akaze angishaye ngempala Futhi bevalele ngolutho thambo lasembuza lethe ngezifume sidala ngonsingaphaka bayithethele inopposite yandabafo nabafowasa bajulula ijinje endodeni zinsizwa zangakithi nentombi zangakithi osimane thindani ikiyeni njakadule bafothi ngeke besayivimba sidala ngisho noma sebethaka kokugcina ngabo kufishane izwe lonke owefuna ukudunyiswa ngiyakhumbula ukuthi walizama ukubonakela wancama waphinda futhi wazama ukulethwa amadoda nakhona wefaka wathina uzama ukuzanefa umfokangithi ngeke ngisabaqeda ngoba nawe uyazazi ngana ufishana lonke izwe lifunela ukudumise kodwa nakho umbuzo osala mfana wami ngithi kuwe wagcina ikhokile yini 3.5 kaGumede wayicela ukuthi ufuna ufishana ukubonakela kuvideo yakhe ngathi isho ukuthi akudumise esitabane sikhohlakala siwenzani-ke manje ulintameni ngifundisa abantu ukuthi ngawe indondo omgunyathi ekubeni wemkolo kwendondo zamalala awu nawu zengicisha ngikhohlwa beyikhokha nini 600 yami wayeboleka ukuthi yokhipha isidila kaseyibolele emshineni kaSipiya elithi igama lentandane futhi wena bayakubona abanamehlo mfana wami wayithinta inkunzi emalundalunda wayifaka enkingeni yozuthi iphepha uthi sengivuthiwe ashila temete manje